Saphinde sahlangana-ke babukeli bayi-Black Life TV, igama uNonhlanhla Mamelo wakaZondi, abangazi kangcono bathi Miss Mamelo. Anyway, follow me on all social media platform as Miss Mamelo, MS Mamelo, njengoba nje ubona kubhaliwe la. Anyway, sinayo ubhuti wethu namhlanje ezosivakashela esichazela kabanzi-ke ukuthi kahle kahle sithini izimfihlo asiphathele zona namhlanje. Okay, njengamanje-ke sifisa ukwazi kuyena ukuthi iyona yiphi imfihlo afihla ukuzivundulela yona namhlanje. Sawona bhuti njani? Yebo sisami kunjani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila nami. Khona. Ithini imfihlo yakho ofisa usitshela namhlanje? Namhlanje udaba engifike ngalo la ekhaya nesizathu esenza ukuthi ngize ngibhaya la ekhaya. Kunento esingidle isikhathi eside kakhulu ebelokhu ngithule nayo. So le mfihlo le enginayo ngaphakathi, mina ngumuntu ozala ngaphandle emndenini. Ngizoba ngizala ngaphandle, angihlalanga kakhulu nomndeni. Since ubaba wami umuntu wesithembu, yabo. Okay. So mina ngihlala edolobheni, bona abantu abahlala emakhaya. So nginokubavakashela. Kuthe ngolunye usuku ngivakashile ngakasahlangana edrobheni nalo wesifazane engangamazi ukuthi uyisima kanjani. So ngayichaza kuyena, sazana kwakuhle kanje. So ngokuthi naye ubezazi ukuthi uMakhwapheni akazangaze achaze ukuthi unomuntu kwenzakalani kanjani yabo. So kwakuthi nami ngithola nami umuntu ngase ngathi nami vele wami, yabona. Isikhathi sihamba siyasandana, siyabonana nje, uthando liphezulu kwaze kwagcina isikhathini esokuthi kufika lesikhathi ukuthi yena usekhulelwe. Mayikhulelwa ubuya futhi back kumina uzongitshela ukuthi yebo khona ukhulela ingane yami kodwa ngeke akwazi ukuthi athi eyami okanye atshele umndeni ukuthi ingane yami. Ngibuze mina ngobani na? Uma ngitshela usethi ke mina nginomuntu engithandana nayo obeqondile. Ngaleyo ndlela le ubese nezindlela zokuthi angithathe angenze unkosikazi. So mangibuza mina ukuthi hawu ubani loyo owakuphi nendawo, indlela athi mayechaza uchaza exactly endaweni yangakithi. Mangibuza ukuthi ubani usho igama lika baba wami ngqo. And nami bese ngineyinhlelo zokuthi ngoba lo muntu ethwele ingane yami kumele ngimthathe ngokusemthethweni ekhaya bamazi njengomakoti wabo. So namhlanje ngifisa ukuthi ningisize ekuthenini ngikwazi ukucela ubaba ngimazise ngalelo daba lolu engamazi naliyomphatha kanjani, because mina nami lokho engikwenzile ngikwenze ngingazi ukuthi umuntu wakhe. So manje ngicela ningisizeni ekutheni ngikwazi ukuthi ngimtshele ukuthi nginodaba olukanje, mhlambe ningakwazi ukungisiza as ngike ngibone kuma shows nabantu abakwazi ukusiza abantu. Wena ubaba awukaze from nje ekuqaleni Lutho awukaze okay vele ushilo wathi hayi uhlala emadolobheni bahlala abantu abahlala emakhaya. So anginabo ubudlelwano obutheni ngaloso simanga. Yebo kunjalo nje mama. So wena wayibonela intombi nje edolobheni. Ngabona intombi mina ngashela phela. Naye futhi yangakhombisa ukuthi inomuntu. Yawazi ke amantombazana anamhlanje kusanjani. Mayibona umuntu engathi urathe ephaketheni nawe ayajabula kube mnandi kube nje. At the end of the day nawe useyibone umuntu osowumakoti naye kulwa umuzo lo. Decide ukuthi makangitshele manje ukuthi yes khona ngikhulele phansi. Khona umuntu kanti akazi ukuthi lo muntu akutshela ngayo baba wakhe. Ngoba naye akazi usisi. Angikazi naxo. Iyona ngqo lonke inkinga enginayo namhlanje. Mhlasimbe ningakwazi ukungisiza. Noma ngingazi ukuthi baba liyofika kanjani kuyena. Kodwa hayi into engicela nje kuye ngabe zibusiso nokuthi alazi udaba lo muntu lo kanje usekhulele phela. Nike naxoxa no sisi mhlawumbe akuchazele kabanzi ubaba noma wagcina ngaleli langa umphenyo ukuthi kahle kahle ubalo lo muntu esesakhuluma ngaye. Usisi i-follow up ngiyayenza kuyena each and every day because lento iyangihlupha. Kodwa yena into ama ngayo uma nje ngokuthi yebo vele ingane eyakho kodwa wena nobaba wakho ninegazi elifanayo. So noma ingane enikeza ubaba. Usisi nagcina senixoxile ngalolu daba. Yebo. So manje mina senyazi. Kumele ngivume mina njengamanje ukuthi ubhuti wami omncane lo. As much as ngazi ukuthi ingane yami. So manje angikwazi ukuphila nalo manyala la ukuthi ngiphile. Ubhuti omncane
ophinde futhi ubazi kahle ukuthi ngase kube ingane yakho. Injalo nje ma. Noma mhlawumbe ingane yakho okungase kube futhi ubhuti wakho omncane. Yena ngokusho kwakhe uthi isisu yesami Oh. ngokusho kwakhe. Kodwa manje futhi abuye athi angeke akwazi ukuphuthwa umendo ngesimanga sokuthi sekhona ingane. Ubona leya ngcebo le. I-solution yena ayibonayo ukuthi ngoba vele nina wena nobaba wakho ninegazi elilodwa elifanayo. Vele ingane akujiya ukuthi ingane iyakulesibongo. nje kunjalo. So mina ngifuna ukuthi kube sobala kuthenini ingane yami. So ubaba ke nasobe sebona ukuthi njengendodana yakhe wenze njani. Kodwa khona umakoti naye kumele agcine ephelele emagcekeni. Uma ukuthi uyasinikeza isibusiso salokho. Mengasiniki. Kodwa nje ekuchaza kwena ukuthi umakoti yena ufuna ukuyongena lapha esithembeni sika baba wakho. Phela akwazi ungena esithembeni ngamanga. Ngoba nami ngize la ngoba lemfihlo le ngikhathele yona. Into engayazi ubaba mangimbheka ngiyombheka kanjani. Le ngane ngiyothi ubhuti wami ngibe ngazi kasamhlobo ingane yami. Into engakwazi ukuphila nayo leyo. Kwazi kanzima. Siye simfonele ubhuti wakho simuzwe ukuthi yena uzothi. Ngajabula kakhulu. Angithe Yebo. Yebo sanibona njani? Siyaphila naphila nini? Sikhona baba. Ukhuluma lana nomameli kaZondi sikwi Black Live TV. Ngiyazi mhlawumbe ubaba uzothuka ukuthi hayibo yini Black Live TV manje ama TV yani. Baba lana sinondodakazi undodana yisi wakho umfana wakho. Kunemfihla afisa ukudlulisela yona sisizeke thina ukuthi umuntu uma engakwazi ukutshela nje siqu lokho okuthiwa face to face mengakwazi ukwenza thina simsize akufonele akuchazele imfihlo yakhe mase nithola isixazululo noma isisombululo ukuthi ningasebenza kanjani. Yebo. Mana ndodakazi imfihlo ngeke siyikhulume endlini usezoyikhuluma kumabona kude. Ingakho nami ngithi hayi baba bengicela ukuthi umuphi indlebe ngoba uthi hayi imfihlo nje yasabayo ngempela ukuthi akuqonde ayikhulume siqu. Oh. Ake sizwe kodwa ube nami nje namhlanje lo mfana. Ushilo ukuthi ukavakashe lapha ekhaya aphinda ahambe iyamudla imfihlo iyamudla ngangokuba noma efikile ekhaya uthi mehamba imudle mase yasaba ukuthi ame siqu akutshela. Ake simuze. Yebo baba njani? Yeah mfana. Yebo ngiyaphila baba. Yini ukhala ngani? Baba kunemfihlo la ebenginesifiso sokuthi sikhulume kodwa ngokuthi angikwazanga ukuthi ngikhulume kahle emndenini sisonke. Ngesimanga sokuthi ngoba ngiyingane yangaphandle nje ngizoqhamuka nezinkingi ngizobanga ley'nkinga emshadweni wakho. So manje wawutshelwe yimini ukuthi uyingane yangaphandle noma uyikhele ekhanda lokho. Ngangabiza ngengane yangaphandle. Ngalena ukuthi mhlambe ukuthi kanjani kodwa njengengane engenzelwe lutho ngiyingane yangaphandle. Oh hayi awuhlala udabeni ngemphandle singaze sketchani ngoba manje usuqala ukukhuluma into engazwisisi kahle. Ngiyaxolisa makufika. Baba la udaba enginalo la ngike ngahlangana la nomuntu wesifazane. Njengomuntu nami ngithi ngibona intombi ngiyashayela yabona. Mangishayela lo muntu avume kube kuhle kube mnandi. Uma ekhulelwa inkinga ke le baba ngidibana nawo labo uma ekhulela ngifuna ukuthola phela ukuthi ingabe yimi noba ubaba engane okanye kwenzakalani. Ungitshela ukuthi manje ufuna mina ngikhokhele iDNA. Cha anginjalo baba. Ungitshela ukuthi ingane yeyami kodwa at the same time ungitshela ukuthi ngeke akwazi ukuthi atshele umndeni wethu ukuthi ingane kabani. Ngesimanga sokuthi naye ubese ethenjiswa umendo lapha ekhaya. So uke waqhamuka nokuthi ke ngaleso sasileso ingane uye ikhomba kuwo
and umndeni wonke ujabule ngalokho. So nami ngiyeke ngayibona njenge outside ekhaya. Ngathi ngibona ukuthi no, ake angibhalele Black Life CV mhlawumbe ikona ongakwazi ukuthi ungisize. Ya udaba lami baba lumi kanjalo. Angazi noma ungangivumela yini baba ngoba nami benginesifiso sokuthi ngimlethe emagcekeni ngokuphelele. Kodwa njengamanje angisakwazi ukwenza lokho ngesimanga sokuthi useveze ukuthi uthandana nawe and njengoba bami ubese nawe uyimisela ukuthi ube nenkosikazi wesibili. Hayibo. Yewena mfana. Baba. Uthini awukhona into ezwakalayo mfana wami. Baba ngoba sengichazile nje akukho okunye engingakusho. Mina isifiso sami ukuthi unkosikazi ngimlethe ekhaya ngokuphelele. Man, unkosikazi muphi kanti ukhuluma ngonkosikazi? Ngikhuluma ngomamthembu. Engihlangane nawo mina eze into. Baningi ngomamthembu. Awukhona into eqondile ngoba manje. Baba usho ukuthi wena nje wena awunayo umuntu mamthembu obethe umthembise ukuthi uzomthatha ube unkosikazi wesibili. Ukhona vele. Ngikhuluma ngayo. Ngiyayizwa lesambathe koyikhulumayo kodwa ngiyabona mhlawumbe mina mhlawumbe ngineyikhona khona angiyizwa kahle hle ngoba phela uqonda ukuthini uma ukuthi wena ufuna ukuletha hayibo yona mfana uphuzile. Cha baba anginjalo. Ufuna ukuletha ingoduso yami ukuthi be ingoduso yakho. Cha mina baba phela bengingakwazi lokho ukuthi useyingoduso yakho ngoba ngichazile kwasekuqaleni bengingakwazi lokho. Izinto zivela ngesisu njengamakhosi nami. Yabona ndodana ngiyibonile lento yenu le ku Facebook no TikTok lama pranks lawo upranka lalela ke mfana msogejana impela ngoba angidlali yabo njengamanje ngithatha isikhathi ngisebenza ngithatha isikhathi ukuthi ngidlalele ngoba kuthiwa nangu ndodana ufuna ukukhuluma nawe manje angazi ke manje usungikhulumela lezi zinto ungibukanisa nezwe nje mfethu. Uyabona mfana Ngiyaxolisa kakhulu baba ukuthi ngikubukanise nezwe kodwa ngicabanga ukuthi okuyena mamncane uyena umuntu osengakuthula kahle udaba mhlambe mina ngiphaphile ngashesha ngalethuko kodwa bengaboni ewumuntu oze luthula maduzana ingakho bese ngithe mina ngcono mina ngizikhulule because lo daba ludla mina yena ngokwakhe uyikhulula kanjani umuntu uyayikhulula ukuqala usilethela abantu baku TV ufuna ukuhlekisa ngami kahle hle umthetho wakho. Bengasinhloso yami leyo. Bengase nezi inhloso yami. Ngangakushaya yini mina? Noma baba ungakazi ungishaya kodwa amazi aphuma kumamncane akaprove ukuthi angiyena angizala uyena ngo esesweni sakhe. Ingakho ngicela abantu abazongenelela kulolu daba lolu kuze kube into ezwakalayo kubo baba. Uthi uba le ntombazane iseduze kwakho? Angizwa baba. Le ntombazane lo hleli nayo umnikazi wefoni lo. Ngingakunika ifoni ukhulume naye. Cha ngikhuluma nawe. Wena ubiza umuntu ongamazi ngisho igama. Hayi khuleka baba. Ukhuluma indaba zomndeni. Yini kanti? Umamelo igama lakhe ubizwe yimina engibabhalelile alikho icala kubona. Yini engakwenza yona ukuthi usungazi ungibukanise nezwe kangaka? Baba akukho okwenzile. Yimi la umuntu osenkingeni ukuthi ngizokwazi ukuthi ngibe nengane ewubhudi kumina kodwa ngibe ngazi kahle mhlobo ukuthi ngubaba wayo. Noma wena baba awunikele ntombazane ifoni. Noma wena baba ubuyimisela ukuthi ube nengane okungasiye yakho. Yabona ke manje ukungedelela ke lokho okukhulumayo. Uyasho ukuthi nje awungiboni njengobaba wakho. Ngoba manje ngizama phela ukuthi indaba ngiyibeke obala ukuthi kuhamba kanjani isimo. Manje ngibone ngathi baba akangizwa kahle. Mhlawumbe mina ogagamelayo ngithatha ngamawana ngithatha ngomoya ophezulu. Wena ke nje umuntu ocabangayo ke angiyikhiphe mina.
uthi ufuna ukumfaka emagcekeni. Isifiso sami bekuyileso phela ngase ngithole ukuthi ufuna ukufaka umuntu emagcekeni, umuntu omazi kahle ukuthi futhi akanasimilo phela mawukwazi ukuthi mekwazi ukuthi alale nomfana alale nobaba wena ufuna ukungilethela leyo nto. phela mina baba bengakwazi lokho, ngikwazi ngoba sekuvela isisu. Manje So kahle into okay usungitshelile imfihlo yakho, usungitshelile sengiyazi ufuna kwenza njani ke manje. ngicela silungise ingane ikakhulukazi udaba lwengane. Noma ke yena ke engasengenanga emagcekeni ake silungise udaba nje lwengane ikakhulukazi. Uzokhokhela inkomo zami. Uzoyamukela yini yona njengomzukulu wakho. Njengomzukulu oyingane yami. Wewe namfani. Upemile. Anginjalo baba, anginjalo. Pho yini ungixake namhlanje? Ngicela ukukunikeza usisi uMamela akhulume akwazi. Mhlawumbe uyokhuluma into Yebo baba. Yebo ma. Baba Sike seniyenza la nomfana. Baba sike sibhalelwe thina abantu la ekhaya ka Black Lives TV ukuzokhipha imfihlo zabo. So ubhuti uke weza nani indaba le yokuthi ubeyibonela intombi edolobheni wase wayishelela intombi bengazani. Intombi ithe imasichaza ukuthi khona umuntu embonayo yachaza isiyithwele njobe ekuchazela. So ngokuthi njengamanje yathi imichaza intombi yachaza isigodini sangasekhaya kubo. Mesichaza isigodini sangasekhaya kubo wabe seza ukuthi le ntombi la ichaza khona uyakwazi yachaza ubaba yachaza umndeni nobaba ukuthi unonkosikazi ufisa ukuthi amfake isithenjini nani. Wase kanti wachaza wena exactly bahlala phansi benosisi balikhuluma udaba. Wase washo umfana ukuthi hayi udaba lena liyamhlupha ingakho ecela uBlack Lives TV ukuthi umbhalele. Ingakho ngitheme ngikufonela ngathi sike sisiza abantu ukuthi bebengakwazi ukutshela siqo face to face indaba mase bekutshela kanje ngefone mase senithola isixombululo isixazululo nikwazi ukuhlala phansi nonke nelikhulume lo daba. So mina bengizocela nje baba ukuthi mhlambe nikwazi ukuthi nithole naye usisi naye ubhuti lo khona nami nawe baba nilikhulume kahle udaba ngoba kushuthi kahle la umuntu olazi iqiniso nodaba lonke uyena usisi ongakwazanga ukuthi aconfesse kuwena akutshela iqiniso ukuthi useyithwele ingane yangaphandle. Lalela ngiyakuzwa ukhuluma kahle. Sengicela kodwa ke nomngane wakho ngoba wena usuwumngane wakho omusha usuwumndeni wakhe usuwumkhulumeli wakhe. Bengicela ukuthi ke ningenzele kanje nomfana wakho menifuna mina ngimlalele. Yebo. Nibuyise inkomo zami. Nami ngibuyisa inkomo. Ngiyobona phela ngani wena umkhulumeli wakhe. Vele ubaba beselobole. Bengicela mina inkomo zami ukuze ngizwe kahle le ndaba yenu. Ngoba angifuni ukuyithatha ngenhliziyo nginoshukela mina ngani yami. Ngicela ningibuyisela ke inkomo zami. Nakhona ngisho ukuthi ngizozamukela ngoba phela mina bengimthatha ngenhloso lo muntu. Bengicela ke kuqale kubuyise inkomo zami zonitshela ukuthi nayi ikhiphe zingaki. Ibizo wonke bese futhi ke menisuka lapho nigeza amagceke akithi ukuthi nisabalalise ku TV ihlazwe linjena. Ukuthi kuyanihlula ayikho umuntu engizoyilalela futhi ke nje asivele sigcine lapho ke ndodakazi singabe sihambisana kude. Angifuni angilwile mina ngoba phela sekuphuma namagama ukuthi ingane yangaphandle ngaze ngayibiza ngengane yangaphandle zonke ingane zami. Ngiyaqabuka ngaye lo ukuthi mina sekukhona izingane zangaphandle. Yebo. Kodwa ke it's fine. Ake sithi baba hayi siyakucelela nje ukuthi ngikhokheleke okweinkomo zami bese kugezwa amagceke ami bese ready ke ngakho konke lokho hayi sesohlala phansi njengamadoda sikhuluma ngoba phela kushuthi phela yena usuyindoda elingana nami ukwazi umithisa la ngimithisa khona angani. Hayi baba ngizocela ukuthi
udaba lolusoba khona njengoba ucela mhlawumbe uma sesoconfessa ekhona nosisi naye ubhuti esembezile sikwazi ukuthi mhlawumbe sifike ekugcineni kwendaba. Hayi mina ngenzele kanjalo nje njoba ngicelile ngoba ngifuna nginyukele ushukela mhlawumbe sizophikisana singasazwani asivele siyibambe ngomthetho nje kuphela ndodakazi asivele siyivale lapho nje. Yebo baba ngiyabonga kakhulu. Ngithiwa nami angibuyisi inkomo manje ngoba wena usumngani nami. Ngiyamuzwa impela ubaba ngicabanga ukuthi na ukhulunywa usunga-understand mhlambe ne-anger anawo njengamanje. Mina ngizosabi manje imali yenkomo ukuthi ngiyibuyisele. Ziyafuneka. Into ezodlula le okungcono mhlambe into elula mhlambe engabuye mina ngiyenze ukubiza umndeni. Uwonke kube wona okhuluma lolo daba lolu. Ya ngoba usumtshelile. Seliphumile esandleni. Sengaba kuyena usiyena uyalamukela noma kodwa yena umzukulu ukhona. Babukele emakhaya ngimithise noma ngilale nentombi kababa ngingazi ukuthi yona. So njengamanje ubaba usethi-ke akayizwa kahle lo daba. Wena mfana nomngane wakho uMamelo sengumngane wakhe ipresent uMamelo sibuyise inkomo ake sihlanganisa le inkomo ekuthiwa siyibuyise fast ngoba ziyadingakala. Anyway, this is Black Life TV. Please do not forget to subscribe on our YouTube channel. See you next time. It's the Black Life TV.